Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini usibalikhulu uJama Sijadu inkomo zile khanga kuba iswela belusi usigunya mkhonto ufazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela on Duyaza TV. Bafethu siyabonga uthando, siyabonga isupport, siyabonga inhlonipho, siyabonga ama comment. Keep on subscribing, ni like, ni share. Nenze yonke into ekumele yenziwe ukuze siqhubeke senze lo msebenzi. Ngane zakwethu uyabheka again sibuye ya koma kunzima bafethu. Alright. Bafethu sibuye nalabo ngane zakwethu ma relationship. I don't know what's happening. I don't know what's going on. But ke siphinde sabuya with another episode. Stay tuned so that uzobona ukuthi nginiphatheleni. Sisolve la kusolveka khona. La ngasolveki khona kusolveki khona. Ayikho into esizoyenza. Nathi so besizamile CCMTV siDuyaza TV okusemandleni ethu ukuthi sizame ukulungisa mangalungiseke makulunga kuyalunga siniphiwe do the right thing my brother asambe siyolungisa la kulungisa khona danko. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini usibalikhulu uJama Sijadu inkomo zile khanga kuba iswela belusi usigunya mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani umuntu? Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale kabe ushimpilo. Okay, sesiphinde sabuya ke bafethu with another episode of Uyangijolela. Bafethu ngiphethe ubhuti abawu2. La. Lenkabe ebhalile kodwa iyakhala. Yabo? Iyakhala kakhulu. So angifuni kube yimini ochaza istory. Ngifuna ukuthi kube uyena ozalana ayikhulumele nizwe emlonyeni wakhe ukuthi kwenzakalani. Bafethu, hayi ngani zakwethu kunzima. Hayi kunzima. Kunzima bafethu kodwa ke asingamoshi isikhathi esiningi ngoba isikhathi asikho. Hey siyazibona izinto bathi ukhamba ukubona so karakatha zami ngicela nenze kanje bafethu zwakalani majita awuzani so futhi wami baf yena ume ngala njani karakatha uthi ngicela usondele nje mfethu ungasabi bafethu ngicela ukuqala ngamagama. Igama ubani mfethu? Uviki Mavikado lona. Wakagama isibongo sho mfethu. Igama Mavikado. Ngisangena isikole kwa second year. Yeah. Bekuno Miss Gama bengifundisa iNgwethi. So ugama isibongo sakagama siduma kakhulu. Asandile ngithi ngisho ngithi ngizosandisa. Uzosandisa. Mina ngizosandisa phela mfethu. Mfethu igama ubani? Igama ukholiwe wahlabangani sibongo. Wahlabangani. Mana uhlabangani isithakazelo sikaMtshali. Isithakazelo sikaMtshali. Ngoba kunenkabi yami engiyaziyo uLindani waKaMtshali. So momthakazela uLindani uMtshali uhlabangani. So wena isibongo sakho uhlabangani. Ukuphi ekhaya mfethu? Ekhaya kusekhaya Soweto. Kusesoweto. Emakhaya. Emakhaya kuseMpumalanga la. Sempumalanga. eThefontein. eThefontein. Okay. Kukuphi ekhaya mfethu? Nami ngiwakhona la eMpumalanga mara ngeqa nje ibhoda ngithi lapha eSwazini shoot manje yabona yona ngabe yami eMbabane. Embabane. Shout out to Embabane. I've never been to Embabane. Capital City. Awubabingelele Embabane. Bab City, Dango, Zinja zami umshokobezi lona namanje uMavikado ngisafuna nje kubakhomba ukuthi umbhokane wenza njani. Lana sanje isibongo phela uyazi. Baba wami. Showcase. Jami kancishe lethuba babingelele emakhaya. Sanibonani nonke lapho babukele emakhaya ukholiwe lo akahlabangani. Ngikhona bafethu sila location. Siyabonga mfethu. So, without wasting time bafethu ne ngicela ukuthi sihlale endabeni. Right? Bhuti wami ubhalile ne unenkinga. Nginenkinga. So, ngicela ukuthi lenkinga abantu bangayizwa ngami. Ngicela bayizwe ngawe ukuthi kwenzakalani. Kungani sila? Inkinga yami yadabukisa bafethu. Kunzima. Shuthi khonayo ngane bengithandana naye. Ngihlekisana naye. Showcase. Ngase ngisho ukuthi izintombi yami. Yeah. Hayi bengimthanda kakhulu futhi namanje samthanda. Okusebenze ukuthi umama mina ngiyasebenza, ngisebenza kaGobi Iqolo.
Cela usondela ngapha isikhathi esiningi angisumuntu ohlezi akhona njalo endlini baba wami. ya kodwa kusuke kwenzeka ukuthi kwesinye isikhathi thola ukuthi ngiyahamba siyosebenzela kude maybe go Free State into enjalo yayibona Yeah. ngihamba amalanga manje imali angimncishi mina mathi kukhona lokho akudingayo okwendlini yawazi ukuthi nama ngiye ekhaya ngihambe ngiphethe umngenandlini Sure. njengendoda nje ukuthi ngibhekele unkosikazi asinasikhathi eside nje sithandana 3 months Okay. ya izinto bezihamba kamnandi olalongo Yeah. Slow nje. Kuphi mfethu? Kwamoshakala mase ngibuya manje ngithola uma seka nama mood swings esithubeni nokushintsha Sure. ezizinto ezenzakala la endlini angisayiqondi Yeah. kwase kwenzeka ukuthi ngimbuze ngale ndaba wangangibeki esithombeni ya bese lova bangitshela la around in time man Ngoba amajita ayakhuluma. ya amajida akhuluma yabo Mm. mangifika ethubeni ngiyababona ukuthi ngikhathazekile man shithi akhona enye indoda la ngathi cathamela isiketi sakho izinto enjalo Mawuphumile kuma Free State mangiphumile kunomuntu osala ngeke. eish Okay. bathi khona umuntu onyonyobela intombi yakho la Yeah. hayi ngangayinaki lento le waya nkosikazi ngiyabona man akulungi bengithi mhlawumbe kuzoya kulungi Hambe kulunge he. kodwa hayi kulibele nje sixabana njalo la endlini and imali uyayifuna ngiyakhokha irent igross angimeka sure ukuthi yonke into ikhona la endlini ikhona ya bese ama calls ayangena njalo uma ngena ama calls umama uphumela ngaphandle yabo indaba. la ngaqala ukuvuleka amehlo lapho ukuthi Oliver bake bakhuluma ngale ndaba manje ngena ama calls uphumela ngaphandle Sure. bese inamba ngathi kuyithola lapha yayibhalwe Viki njalo makafoni akufona uViki mama phuma nje bese kashintshile yiyo nje into engeze ngabhala la ekhaya nje ngidinga usizo ngempela So manje ke awuthami ngifuna ukwazi ukuthi wena nomjita Ricardo Vicado uhlangana kanjani Vicado? Vicado nje mina naye bezingazani nje Sure. ngaleyo ndlela Yeah. kodwa nje ulova nje wakhona la Oh ulova umazi. yeah wase-roundini yabo Okay. kodwa nje yilowo nje ukuthi mina naye asinabo ubudlelwane thizeni Okay. So manje awuthami ngifuna ukwazi ngifuna ukuyiqonda kahle le ndaba. So uma ngabe umama kulo ngena incingo mangena incingo yaphuma ngaphandle and manje kulezi incingo engena uyabona ukuthi kunalo Viki lo lokhefoni. So wena wenze njani uma ubona lo Viki lona? Uhlangana kanjani no Viki? Yini wena owayixoxa no Viki eyenza ukuthi nibelana namhlanje? makulibele ngizingena incingo oqala ngayishaya indiva nje ngayinali uthi ngangacabanga futhi ukuthi ngenzeka ulo Viki engimaziyo Yeah. Oh yeah ngangayicabanga le kwazothi ngenye imini saxabana ke into enkulu nje noma wafuna ukupakisha impahla zakhe yathi uyahamba yila ngithatha khona inamba kaViki efoni ngithoni yangisanganela wena uyakulo muntu ohlezi afona njalo ya manje uyena umuntu omlandayo amphuca ifoni mangifona ya answer le ndoda le yeah ngathuka nami sengibona ama-call manje stupid sengena ama-call ngithi sengibambe ngalokhu angiyazi mama ngiyamazi ukuthi ayivele khona lembathele ngiyidlelako yabona showcase mhlawumbe ukhona lo bhayizana uzongishayela uzongifonela ngenamba wrong inamba lengasiyo yakho mangithi ngiyabamba hey kusekhambani out ekuse ulo Viki nekuseyona yabona uyangibuza ukuthi khambani ngentombi yakhe ngiyamtshela mfethu ukuthi hayi uleka mfethu mana angiyazi lento lokhuluma ngayo ngicale ngiyadinaya yabona manje angigubhe kanti nami ngiyabona manje ukuthi eish yazi lo mama kahle uyangibhayisisa thi ngiyizwe le ndoda ngiyicheke ukuthi ithini ngoba vele hayi bomshana bayasibhayisisa big time and ungathola ukuthi bekuphuma isidumbu le out yakwada kahle yenza ubudoda ke ukuthi bese iyangifonela ethi ekuse thi sihlangane la emapakini sithi ukungiringa ngendaba yabona ukuthi sisotha kanjani because nami mfethu ngisebenza kanzima yabona because vele kungimanje nje imali yakhe lena okay
le wasileli ngilomhlakazi nje le mama uthacela inhlakazi ngikhona ngilaceleni. So imama lonke leli mfethu. Oh mfethu uyadlala uyangibona ungapi mina uyangitshela ukuthi ngiyaziwa mina ngimadansa nawe la Dodi yeyisa. So nje Imali yami yonke le. imali yakho ne-free state yosebenza. Awuyeyisa. Uthatha imali yakho umthumela yona uthengela Ayangixhaphaza la. uyangithola. Cela umhlakazi. Ngisebenza kanzima kanje. Angina ngiyahluleka ukuyithengela ukudla emsebenzini. Nina nenza kanje iyo lento eniyenza. Kusejozi la. Hey. Mfethu ayikho into engenzeki nje. Ngambe ngingamanga bengasicabanga ukuthi Nah, it's tough. kanjena mfethu. Hayi kabi nje ama ngikubhayizisa mara mfethu eshe. Hayi umama bekangiseta nje. So manje Mavikade umfethu mayikufonela ethi hlanganani khulumani Sure. uyabona nivumelana ngokuthini nobabili Besifuna nje ukuvumelana kuthenini ukuthi umama kahle kahle senza njani ngalo muntu lona besibangela lenkinga le. Yabona kahle kahle sifuna sigudluze lenkinga le. Because njengoba mfethu hayi uyangazi bengihle ngibona nema-likes akhe nje lapha ema-lightini ngama socials bo TikTok yabona. Angilikeela lapha yabo sinini uyakhomenta fire yabona. Akusunami uthi fire emalini yakhe. Emalini yakhe ngishuthi content mina ngesidwadlo sakhe lapha sinini lesesmall nje nomama yongisetha nje nali jezi. Uyabona Waxolisa mfethu kodwa hayi angideleli nje mara yabona but ngalokuthi sesisothile manje funa sisothe sikhulume ngoma le ndaba lena mama simenza njani njengoba silana manje soba uthuka ngithi sosothi indaba kodwa kamama umnikazi wendaba ke akekho umnikazi wendaba yabona asenze kanje bafethu singabe samosha isikhathi nako lokhu sesothengile nakho ngifuna ukuthi sifonele umnikazi wendaba ne Hey. akavele yazi ngoba nami ngisho ukuthi lo muntu ufuna ukungibuza Manje idla imali yami nje sonke lesikhathi. Mnandi ngamelekile lapha. mfethu Namba nendaba. Kodwa yenza kanjani into kanje ndoda? mfethu bengicala kudla ngisho yini Owazi ukuthi intombi yami. McDonald Noma ngijwayela kabi. mfethu amara simnandi nje Ngijwayela kumele kabi. ngikupheje mfethu ungasabi Dliwa intombi yami, dliwa imali yami. usebenza kanzima Hey. ngicela ukhulume naye Hello mama. Yebo. Khona mfethu ukuphi? Oh, bengidlula la ngicela emashop. Ngingacela sengifikile mfethu ngicela ukukubona sondela la epakini. Oh, okay. Okay. So bengikudendile. okwesikhathi Cela usheshe mama, ngicela usheshe dad ngiyakucela. Okay. Ngiyaphuthuma. so baba wami izokwenzeka kanje le Shandisi Sera wazi ukuthi uzohlangana nomuntu wakhe akazi ukuthi uyimkhova cela ungenzele kanje cela ukuthi ungiyele lapha uthi yami uyocasha nje lapha ubheke ngapha kodwa ubheke mina baba wami wozumela mfethu zwakala yini Hayi. zwakala imanje la awuthi yami ya ngoba lento yenzakala la Ayilunganga lento. ayilunganga uthe ubedlula ngaseparkini so uzoshe hayi izoshe okay Jelo Joshko sawubona sisi Yebo. njani Isha. waphika nami ngicela uzoma apha mntamba uyaphila sisi igama ubani Nontanga. Nonhlanhla Yeah. awuwaba isibongo Akwasibanda. wakasibanda Yeah. mama kuphi nendawo Mm. uhlala kuphi nendawo Ethembisa. uhlala eThembisa Yeah. ngicela ukubuza sisi wami uyamazi ubhuti Yeah, ngiyamazi. umazi kanjani Umntwana. umuntu wakho Mm. okay uyamthanda Yeah, ngiyamthanda. kakhulu Yeah. okay ekumthandeni kwakho ngicabanga ukuthi ikhona yini mhlawumbe into wakwayenza okanye yena akayenza engakunelisi mhlawumbe engagcina yenza ukuthi wena uphume ngaphandle uyoyitholela mhlawumbe okuyibhobhodlwana nyana ukumjitanyana ukuthi ukhona ube right Right ngempela. ngibuza wena mina yekela ubhiki ngibuza wena Anginanto enjalo. Right. so ni right Yeah, akunanto wrong akunalawa kwaphambuka khona umfethu uthi kimi umuntu ohambayo uyasebenza yabo so ngisho ehambile engekho wena unesimilo uyayiqoqa uhlala umlindi azabuye Yeah. kunamakhelwane wakwangena ngoba ebona ukuthi umfethu akekho Akekho. okay Yeah. uthembekile kuye Yeah.
Uze uyasimala nokusimala usho ukuthi uthembeke ngempela. Sisi wami njengoba uthi wena umuntu oright, uthembekile, akunala owanyathela khona kabi, wena mina ngusisi wakaSibanda ngiright ngiphethe kahle. Kulungile. Right? Kulungile. Ngicela ukwenza kanje. Njengoba wena uthi uthembekile kimi. Kunomunye umuntu othembekile kuwe. Sisi wami. Kunomuntu othembekile kuwe njengoba uthembekile. Ngicela ukuthi ukumbiza lo muntu azothembeka, azokwenza ukuthembeka la. Awuthi yami, ngicela uze mfethu. Thembekile. Thembekile. Ben. Yo. Wangabaza umbamba manje awumazi? Yahle. Wow, mfethu. Awumazi? Ngiyamazi. kahle. ngiyamazi, Yini ngiyamazi. ndaba? Oh. Awumphiki. Umazi kanjani? Umazi kahle. Uyini yakho umazi kanjani? Abatshele. U-H. Batshele. Sengabe ngumlotha, kumele ngibe ngumlotha. Tshela abantu ukuthi mina nawe Okay, ima ngitshela iqiniso. Ilento vele ngiyifunayo kanti mzilweni la. Ngithanda. Dango. So imali obunginikeza yona beyinikeza. Ngiyalingwa. Hey, masemamuni la wakhuluma kimi. Sonke lesikhathi mina ngilibele ngiyakusebenzela ngikwenzela yini into engakwenzeli yona. Angisatisfy like angisatisfy and futhi anginikeze attention yakho. Mana akusatisfy ku. Ikuphi la satisfy khona? Ngibhedene. Oh, mina akusatisfy. Uyabhora. Ushova kancane. Uyachaza lo uyachaza. Amazi ulihleza Pho ufunani mina wangahambi Ntombazana? Why ukwamtshela ukuthi uyabhala? Bongangitshela ngani sonke lesikhathi. Emva kwesikhathi esingaka nginawo ngikubekezelela. Yabo mina ngisebenza so bekanginikeza imali mina nomuntu wami sezikhipha. Yabo. Yimuphi umuntu wakho lo ukhuluma ngayo Imali yami. avocado. Yona lilwe ama-chain la imali yami. Ungeke manje mfethu ungeke uhambe eFree State ushiye mama endlini. June uyabona. Khulumani umhlanganaphi? Umhlanganaphi ndaba zawami? Oh njami. Indoda. Ubizela amakhamera. Ngiyangithola. Ubufuna kubizeleni wena? Yini lento yenzayo mara dala ubona ngiyakuthanda. Ubufuna Imali kubizeleni? yonke usho imali ukhiphe Befuna kubizela imali. Ukhetha ukuphula mina inhliziyo manje mama. Bekuzoba ngcono kube imali. Hayi. Mhlawumbe ukhiphe imali. Akulungile. Sisi wami, ngicela ukuyenza kanje lento. Yabo? Ngicela ukuyenza. Uthi wena Engavelele. okanye uthi kuthina. The reason why Hey madoda. usuyishaya noma avocado. Ingoba umfowethu la. Ungenaphi? Mina Ungenaphi? ngibizo uyena. Uyongibhalelile. Ukubhadela hafo Nambe ngihlalele khona. Ngidlela inyama enhloko wangibiza yena. Ngokukhipha imali. Ngibizo uye. Uyothe size la. Khuleka mina mangabe uya manje akakufuni mina ngizowakha iplan ngale. Why ungangifonelanga or Akufonela ukuthi kube njani? Sakhuluma ngale. Kunini mfethu ngixhaphaza ngibukisa ngabani manje emphakathini bathina abantu cilela isithunzi sami phansi. Phansi mfethu. Ulibela ungenza isilima sonke lesikhathi. Njengoba bekuwena umuntu onenkinga naye, why wena bungahlali phansi naye umtshela? Ukuthi bafa lapha awusashovi kahle. Mina Uzongibhanqa nolova wasebale khona la. Mara nami ngiyazibuka ke. Awumthandi? ubuhlalele Ufunani pho? Uba ungamthandi lo noma lo. Ubuhlaleleni naye pho. Imali. Ubuhlalela imali. Ukhipha imali yami la. Manje ubuthi kuzohamba Ukhipha imali yami. Madoda. Mfethu mara nami ngiyazibuza. Uyangijwayela noma usungiphendula ukhipha imali yami wena. Angiyazibuza mara nami njami ukuthi kahle mara nawe noNhlanhla waye ungangitshelanga from the start ukuthi kunomuntu at least because uyazi thina manje umqondo wethu layithile yabo. Ungitshela iVAR ukuthi hayi yabona ke umshokobezi mavikali. Nesikhathi esingakanani nanibonana niyenza le nto ngiyabonga lo le. mbuzo mfethu. Nesikhathi esinganani? Khuluma. Udaki uyahlanya. Unyaka. Yeah. Oh mana ngicela ukunderstand le Shandisa. If la u3 months la unyaka kusho ukuthi imain kahle yile lo bekuyisayidi wona sisuphethe ikhanda ufuna ukubeni pha Nedile likhipha imali. Wona wothumela umuntu ukuthi kuzodliwa imali yami la. Mamela ngichache njalo. ufuna igrand Ngikumishini. yabona lo khalo odaye ngayo inwele yiyo lokuhlanyisayo uhlanyiswa yiwona. Hayi. Ungenaphi? Ngithe ngibizo uye ungalo ngibuza ukuthi ngingenaphi ngibizo yena ngaba ngikho la naba Hayi. ngikho Amakhamera. Ola lo ngibengithi umuntu olungile umuntu onobuntu bengifuna ukukushada wena. Khona manje yiyo lento ngenzayo manje. Bengimisele ngawe ngingacheat. Ufuna ukushada usebenza Ngisebenza kanzi ngilala ngalele. After 3 months ufuna ukungishada.
noma kuthiwa after 2 days umuntu momthanda uyamthanda. Oyona lento ngiveze yile nhlobo kaPenda wena. Uyahamba ushiya indlu ibande endlini vele ngihlale mfethu. Yeah, kuyabanda these days. Maricardo wena uthe wena ubuzelo sisi ukuthi why ngakutshelanga ukuthi ube nomuntu. Ngifuna lokho. Ukuba ukutshelile ubuzomyeka bunge kumthatha. Phela mina lwakawaka yabona ezilongezi Ubuzomthatha. namanje Shoot bese ngeke isidingo sokuthi akuyisilima namanje Angenzi isilima. yabona manje yazi why Ngokhumule mfethu imali yami Hlubule ngijwayela kabi imali yami yonke le. Olova bakuphi khona? Ngazosabisa omunye. Uzongidlela intombi yami uqeda uyangisabisa. Usumdlela intombi umthetho Uyangisabisa emva kwintombi yami. phambi kwamakhamera ngikhumula phambi kwamakhamera wena Imali yami le. ungatholi Imali yami. Let's push isikhathi. Hey madoda. Hayi ngiyalingwa la. Hayi ayikho lento lo ukujwayelana. bafanelene vele. phela Hayi sanze nihamba vele So ngibabi. wena nwelezi ukhala bani nona lokwenzela Yona lokho. leyo ibonayo. Ungangitshela ukuthi ngikahle wena. Ungangitshela ukuthi ngikahle. Kodwa uthatha umuntu. Uyadelela wena. Wena sisi Uyadelela. wami. Futhi angazi ukuthi why ngibiza sisi wami wena sisi wena ngane wena. Ithi decision yakho kulo bhuti. Siyaqhubeka. Lo Hayi qhubekani ngishayise ngoma ubuyisa into zami. Yonke into engithengeleyo le phone le eyami le. Cha ubuyise mawuqeda. Uhambe kule yakhe. Eyami. Awusilutho wena ngaphandle kwami. Wena uyilutho ngaphandle kwami. Ngizobona uzokondla na into mfana ngoba akasebenza kanalutho. Ngizobona uzondla ubani. mfethu Awusilutho wena ngaphandle kwami. manje ke Manje ufuna njengoba nangu umuntu obekondla. Nangu umuntu obekondla. Hayi so asibone. Nizophila ngani? Nizoya ngani Simon? mina ngizobona mina ngishaya amagiginyana lama 150 baby lo ngatholako ne Bohleya ngani kumnikeza la? Big soon. Ngizothi obephezulu lo. Hayi inkaba izoni. Obephezulu yena ama-dread lo. Inkaba izoni. Niyela delela Let's nina. go. mfethu uzogcina kusejoza na mfethu ejozi Mthatha hamba naye. Lo yazini nimoshela isigaba bafethu. Hambani. Ayisen mchuzile hambani. Mfethu ubisa le infection. Hambe. ngishilo ngathi ejozi uzozwa Mali yami le. Hambani. le mali yakho lengigcoka Hambani. Misuke ngiyisa ni. Hey mfethu. Ayikho le. Baze bawupetula umoya wami. Awuthami yazi into engibonga yini? Lento uyibambe kusase eli. Uyibambe kusase eli mfethu. Ngoba ukube uqhubekile wahlala yakhula. Ayikho into engihlalele la. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. Ayikho into engihlalele. Ngizomthola ongcono. Ngicela ukwenza kanje at least ngizile ngakusiza wakhona ukubona ukuthi kwenzakalani wathola iclosure ukuthi uphume kulomuntu ngoba ezokuphathisa ngekhaya sasemncane Sasemncane mfethu ngine future qazi. Hayi ngizomthola o right mfethu. ngiyabonga uThami Hayi ngiyabonga ubonge mina insizwa yakithi. Yazo. kankomo Sibonga. ayi hey kubi hey it's bad it's very bad kubi isimo simanzonzo simapeketwana isimo simanzonzo simi kabi isimo simanzonzo simapeketwana kuyabheda omunye ukhahlela lo omunye uviyeliso lakhe lo uthi uviyeliso lakhe bamshaya ngapha bafethu angazi ukuthi ngithini but you saw what you saw and you heard what you heard ngicela ukuthi in the future in the near future ngicela nenze kanje I'll keep saying this thing until ingene endlebeni zabantu or emakhandeni abantu umuntu uma ungasamthanda miyeke umuntu uma ungasamthandi miyeke ungafuna stress ingane yabantu ungafuna stress umjida wabantu wasukhathele yena ngitshela ukuthi awuthami ngikhathele wena sister sengigrand ngawe mina imizwa yakho ama feelings wakho awasekho uthando lakho angisenalo yabo instead of wasting each other's time 1 year ngapha 3 months ngapha kusho ukuthi laba bebeqamba amanga dala baqala ukujona la bekudliwa imali yase Free State nase Botswana ngoba untanga lo ubengasebenzeli around ubephuma ayosebenzela kuphi abuye anikeze lo imali lo athatha imali athengele lo ijezi lase Small Street athengele lo ichain lase Small Street athengele lo smart watch lase Small Street athengele lo ibhluku elikhulu lase Small Street kudliwa imali kabafa kuyabheda kakhulu uDlamini Sibalukhulu Jamasjati mabolela empunzini ngane zakwethu ngiyabonga kakhulu ngiyanthanda subscribe ni like ni comment ni share Duyaza TV uyangijolela danko siyabonga
Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibalukhulu uJama kaSjadu inkomo zidle ekhanga kuba esolabelusi usigunya mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri na ke na le motho. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga condom. Jwayela imali yami yonke le. Zokubizela Olofa. Olofa bakuphi khona? There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani umuntu. amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale kabusha impilo.